Ifisa ukusho lokho noma ngingazi ukuthi ngikusho ngaphezulu kwasiphi isisekelo. Kodwa ngithi khona into ethi angikusho ukuthi uma besimthanda ngempela uSicebi siqinisile masithi besimthanda umuzi wakhe awushiya ungaphelile kuyomela uqedelwe. Mina ngiyobona ngomuzi wakhe awushiye engawuqedelile usuqedeliwe ukuthi uSicebi benimthanda ngempela. Ngiyaxolisa ukusho lokho ngikusho MEC anginasisekelo kodwa ngiyasho ukuthi uma besimthanda ngempela siqinisile akukwazi ukuthi songaba yinxiwa umuzi wakhe ewushiye esewakhe sewuqeda. Besilibanga ke leli gama lomnumzana angazi ukuthi waganwa nini yena. Kodwa bethi nje umnumzane mangikhuluma athi akushiwo lokho komnumzana. Angazi ukuthi zawushaya obe Sinto nje ethi ayibe into no December nje likhona la ekhaya 24 December ngayibona nje ingane nomama nano auntie khona auntie sasina nje ngale wena mancoka amnandi kanjani sijabule nje sihleka kumnandi sizokwehla sila izansi la ukuba khona umbukiso wethu njengensizwe la sisuke sonke khona sisuke siqhubuzela khona ukuthi abantu abasha abangadla ama drugs bengagcinelwe bengene ebugebengwini kodwa abakhule bazi ukuthi uma umfana uyahamba uyafunda uhloniphe uma uqeda isikole uthola abathu bomsebenzi uhambe uyosebenza ubuye ushele intombi uqonywe ugane uvuse umuzi ekhaya kodwa konke lokho kudlula ekutheni uyithande ngoba angeke uyenze into ephambene nomthetho uma uyithanda uyinono uyigcokala besinamagcokama sobabili ke nayo mfowethu manje emveni kokuthi kube khona ubaba abadala obaba ubheka umuzi asebashiya baba umahawukela lapha enqotho naye wayigcokama sasishiya shuthi njengamanje kusele mina ngaye akubuhlungu kakhulu nokho angiyena nomuntu ophiwe kakhulu ukukhuluma thina ke baculi iningi lethu ngasizwa sicula sikhuluma indaba ezinkulu ezingaka kodwa mase kufanele sikhuluma sikwazi ukukhuluma ngoba uNkulunkulu akakuphi konke siyabalapha abantu ngomculo kodwa mase kufanele sichaze bese sinkingeni ngingasho nje ukuthi uqala kwami ngizwa kuthiwa umfowethu selimele ngiye ngakhala kakhulu ngokuthi wasilaya kumfowethu manje sesothini manje sesochaza sithini manje ngoba sifana nezingane zinabo mama uma siphumile emakhaya lento yethu ni understand noma niyiqondi nenitshela ukuthi siyoganga njengezingane eziyobhukuda emfuleni uma sizingane omunye umntwana esemukile noma esedliwe ingwenya emfuleni asazi ukuchaza sithini masibe ekhaya sithe kodwa siphathe asize nabantu abadala ukuyibona ngoba abangakwazi ukukhuluma kube nesibindi sokuchaza ngoba thina sibafishana obaba Gabisa abalungu eParliament ubaba uMaphisa kanye namakholo abafowethu ayanda dance ibona bazokwazi ukukhuluma ngoba baphiwe futhi lokho futhi baphetha abantu bahola abantu thina bese yobhukuda umfowethu sele zibi sasazi sasithi sasingane nathi ethola kwabhanya bafowethu angiyona igagu lokukhuluma ngalokho ngizoba mfishane ngalensizwa esilahlekele singamaciko kaMaskandi kakhulukazi ngikhulumela amaciko asemasha silimele kakhulu sephuciwe ngendlela esephucwe ngayo silimele nxa zonke ngoba masenza lo msebenzi siyaye siqhudelane ukuqhudelana ke siqhudelane kahle mina nje ngomunye wababukelayo kuSicebi naye futhi ngiyethemba ukuthi bebukela kimi ngingafuni ukuthi mangabe ngenza umsebenzi kungabi khona inoni engilithintayo akakathinta ngenze show ukuthi uma ngabe kukhona inoni akathinta ngonyaka ondlule nami kulonyaka ozayo ngizolwela ukuthi ngize ngikwazi ukugamanxa ngibe ngale kwalelo noni
so ke ngalokho bekumsebenzi ubekwazi ukuthi besikwazi ukuthi sikhuthazane ngaleyo ndlela njengamanje silahlekelwe sisonke ngiyethemba ukuthi uSicebi ngiyalazi igalelo lakhe nakubanye abaculi abasemva kwami abancane abafika endimini bayabukela kuye bayabukela kithi uma ngabe esengasekho angazi ukuthi ngizothini nengithemba ukuthi ngiyabuka nami baningi nje koSicebi engibabonayo abakhona abancane abezemva kwesicebi ngiyabakhalisa abafowethu ngikhalisa abaculi ngikhalisa nani emphakathi ngikhalisa wonke umsinga ngiyakhala nje ke kakhulu engizokusho bafowethu ngingabi mningi kakhulu ngiyacela ukuthi ngisho lokho ukuthi ifem yomculo kaSicebi ayifile singangambona uSicebi phambi kwethu kodwa njengomphakathi njengokumthanda njengoba nimthanda uSicebi nisaqhubeka futhi nimthande uma ngabe ungena ku social media usadlala ingoma kaSicebi uyidlala endaweni efanele ngeke umuzi ngeke lilale ikati eziko kubuka kaSicebi siyakukhuthaza bafowethu ukuthi uma ngabe nidlala umcela sikugcizelele ukuthi singabaculi angingathi mase sihambile bese umculo wethu ubonakala ungazi ukuthi uyanyamalala phambi kwabo phambi kwini ngicela ningene engomeni kuyo yonke indawo la kudlala khona umculo kaSicebi nodlale ku Spotify ku YouTube qhubekani nidlale umculo kaSicebi yena umfowethu bese kumanele uma kuzokwanela kuye kubuzwe yini ukuthi obani abasele emumva akabashile nabalilayo ngisho ngoba ubesemncane ukufa bekungamfanele yebo bekungamfanele ifu lokumnyama bese limngamele kanti nokufa bese kumanele uma sekuficile ukufa unako ukubalekela okwakho ukuvala amehlo ulale pho yesani lesingaka esemva kwakhe ingoba lokufa kumzumile isimo sakhe sithi akube isimo esingajwayelekile bese kumanele kungani uma bese kumelele elale kabuhlungu kanjena omenqemeni lomgwaqo uthela wayeka kude kangaka nasekhaya mvuseni azozivalelisa ukugcina ulele kabe endleleni asixwayise ngokuba leli langa elinye lanamhlanje malishona uzobe selele unomphela lesi isimo esingajwayeleki futhi singasoze sakwazi ukusijwayela okubi ukuthi ukufa kumfice esendleleni eyalapho kade eyolala khona nesikhathi bese simshayile okubi ukuthi ulale kabi endleleni abalandeli bakhe bemlindile cha ubaba wakhe uyena obesemlindile kanti noNkulunkulu wakhe ubesemlizile uNkulunkulu wakhe ubesemlizile yebo ubesemlizile kanti nohambo beseliphelile ingakho uNkulunkulu uzofanele ehle eze ngapha ngezansi azosichazela ukuthi kanti ukhetha kanjani ngokuba engathi manje usephumuza nabangakhathele bathi ukuhlabelela kuyamthokozisa odabukileyo mahamba umhlabeleli odabukileyo kanti ududuzwa yini abalandeli bakhe sebeyosala beculeleza kade seziculile yebo khona ithalente lonke liphethe lisethuneni ngokuba lo mzimba ubusene ingoma emnandi ezingaculiwe bekusene ingoma ezimnandi ezingabhaliwe uNkulunkulu angadinwa yithi ngokuba lesi isililo sethu sokuqina phezulu iningi esasokukhala sibuza ukuthi enkosini kungani ukhethe yena ngoba yena bekungamfanele ukwazi insala enkandla mafetha mnyama
Namhlanje usuku la khona kubekwa khona inkosi yamagama Sicebo Mfokadlamini uSebalikhulu la eMzisho stadium eMsingi. Lensizwa ke salala yawala kaDlamini zala khona la eBathenjini. Yala kaDlamini wadunga amanzi isigodi emachonweni ngokwenkosi yakhe. Ngithi nje Dudu emndenini, Dudu kubalandeli, Dudu kubaculi, Dudu kona wonke umuntu othe wathinta kulesimo. Ifisa ngathi umndeni ungayithola indlela yokwamukela yize ngeke kwamukeleke. Siyakusho nathi endimeni ukuthi angeke siphinde sibe naye umuntu oyo replace isikhala sika Sicebo endlizweni zabantu. Kodwa sithi ulale ngoxolo Dlamini usebenzele umhlaba, usebenzele ikwenu, usebenzele umculo. Ubajabulisile abalandeli, abajabulisa futhi nabathandi bomculo wonke jikelele as a whole. Awubanga nje phela umuntu othuthukisa uMaskandi kodwa uphinde wabamba iqhaza ekuthenini ama-streams kaMaskandi anyuke azafike kulelizwe nje uMaskandi sohlonishwa kuyona yonke indawo. Sitholile inxeba ngokuhamba kwakho la khona esikwazeke khona futhi esizohamba nalo leli nxeba elingeke lize liphole. Ulala ngokuthula Sebalikhulu.